ufika utoyizelike nokho. Ngangithi mangitshena abantu abashabaye bethi inkosi yami uma abantu ke bemaka insizwe ithile ebandleni usuke umuntu efuna ukucheck ukuthi sibangake siyimakile bese ethi ave ngidini ubhuti bani ufuna ukusiza ukuthi thina abanye sothini bese bethi abanye ukudina ngani right kanje ukudina ngani ekholwa kanje ufuna ukuze ubangaka ababangayo nasi isithembu sakhe angasazi ubona ngokuthi ke insizwa mayinesithembu ebandleni umi imiswa la noma iphethe uhlelo laba bayisithembu sayo bavele bathuthele. Hallelujah. Bese ngiyikhipha nje ngithi yabona mina wami umnyeni usejele uboshiwe usaboshiwe nje awami umnyeni mhlawumbe usagwaza abantu nje mhlawumbe awami umnyeni use-ICU ngenzela abazalwane nje ukuyikhulula ngakhula ngiyintombi engenayo umngani ngakhula ngiyintombi eyiphilela impilo yayo nje yokuyikholelwa ngiyifakazela ngenayo nensizwa ngiqinisa ngamavesi ngadoshula nje kulento yewuki lokho ngithi angabe sangikhomba lo bhuti kungenza noma sengishadile bazalwane kungabi khona ubaba ngilokho ngimbuka ngififiyela ngithi ngangakhonjwa kanje kwaNtwilo Jesu ngoba inhliziyo yomuntu wesifazane iyalobisa ethehlezi lasithi sisemonzweni ucabanga ekhaya ingabe ingane zisishile isitofu Jesu inhliziyo yomuntu wesifazane ayiphumuli uma uJesu engekho ngihamba wonke umhlaba ngihamba ubaba uNcwabe ngimshiya ngemuva kodwa inhliziyo yami ngigade ngigcine ingalobizeli izinto engingabelwanga zona Jesu haleluya ngoba mawuma phambi kwabantu umuntu anyikwa inkanuko uyiphefumulela kubantu abashumayezayo ngiqinela ukuthi mangigqoka ngithi bayingwele ngigqokise angabi phambi kwabantu ngibhubhisa abantu lokho befika baba bafika ingane kaMama uNcwabe nazizwa phithekela kubona sekelokho befika njobaba ngoba umuntu wesifazane uthi uyamthanda uJesu kodwa kukhona izinto ezimgejayo ivangeli ngilamukela baselwane elokwahlukanisa umuntu angibuza ethi yini wena wanjena noma bekhona abantu abasindisiwe bayabo ngithi mina ngizahlukanisela uKristu haleluya umzimba wami baselwane ungokaJesu lana emhlabeni noMncwabe amen Jesus uma kanelungelo phezu komzimba wami uMncwabe ngoba lithi iBhayibheli owesifazane akanawo amandla phezu komzimba wakhe nendoda ayinawo amandla phezu komzimba wakhe uma sisahlangana ngokomshado ngiboshelwe phansi komthetho wendoda haleluya amen kodwa ngiyaqikelela ukuthi lo mzimba awungaqhubekisi bonke obababala iyiphi indoda efuna umkayo ahambe kwabantu bonke ukuthi wakhiwe kanje Jesu uyaza ikhusi ngobani yenzela ukuthi kube nokuthula isakuyenza isandela uyobona mhla isashona ibulawa wena khanda shisa uyifica ngakubhale ndawo emafeni ngoba umncaba kesokhulela ayikho into ezoshintsha mangingabhaliwe ngoba iyabona indoda ukuthi ifa lami yobe libhuquzisa ngazo kwayo fazi ongenangqondo oh haleluya awuyaxolisa mangiphuma
Ukushumayela ivangeli bazalwane. Mina ngalahleka lo msebenzi nguthanda. Yeah. Ngihlale ngikufakaza ukuthi ngangiqashiwe. Oh, hallelujah. Ngiqashwe ngelevelele. Ngiwusupervise emsebenzini. Yeah. Konke kuhamba kahle. Kodwa uNkulunkulu kwadinga angisiphule. Ngalahlekelwa imali ngiyazi. Yeah, Jesus. Hallelujah. Ngiyabona nje abantu awusicela uzosikhonza ngezwe ngizomnika malini. We mame. Yeah. Ubizwe nathi. Ubizwe nathi. Basalwane ukungena yoshumayela babukufundisa umlamo ubona ukuthi ngeke uphume ngisho 10 rand la. Ukuthi uyayibheka ukuthi ngiyayigodla le ngoshumayela ngayo khona akumoyingcoli yona. Shumayeza abantu abawu4 endlini udedele enkulu intshumayelo. Amen. Ngoba uNkulunkulu wakha wena. Hallelujah. Ngingakaya ezini lenkosi ngumama bazalwane ngumakoti ngikanile kaMncwabe ngidelele indoda. Amen. Umnyeni wami akekho ke namhlanje uyinikele ithuzo ngisalela nomntwana. Amen. Ngoba iMother's Day. Amen. Jesus. Angimedeleli bazalwane. Noma engakhuluma ingelima ngimedeleli. Amen. Noma ngenabo hallelujah abawu7 ngimedeleli. Angimkhanti. Yeah. Angimthethisi. Amen. Angimqongqothi isiphongo. My God. Angimbhingi. Yo. Kuzo zonke izinto engiyama kuzo phambi kaNkulunkulu ungenani icala ukuhamba kahle phambi komnyeni wami. Angimdidiyeli. Umama wakhe kade simfihla ngoJanuary kuze kwasekugcineni ngenza inkonzo yokugana. Amen. Unfortunately mina ngishadanga ngagana. Amen. Angiyena umem. Angiyena umedem. Ngiwumfazi. Yeah, Jesus. Ngasinesi isalikazi, ngasifunza isalikazi, ngasigeza isalikazi, ngasithatha isalikazi, ngasidinqa embhedeni, ngasigoba isalikazi, ngeza ukuthi elami iqolo liyaphela ke manje. Hallelujah. Ngamfunza, ngamgonisa kwengane, ngambeka ey'ncenceni zami, ngamshushuzela ngoba ungizalela indoda. Emva kwenkwaba yeminyaka ngifuna ukungena esibelethweni sakhe kungangeneki. Ngoba yakho umuntu onzima njengowesifazane ongahluliwe yizwi. Kodwa ey'nsukwini zokugcina amgonisa kwengane, amshushuzela. Ngithi lala ntombi kaNcwabe lana. Amen. Ngingafuthi akafe ngithi ethi angeke ngilale bizana umakoti. Uma ngeke mbizeni ngilale. Mayizozumeka kufanele ngibe la. Ngibe ngiloya ngithi ngegama likaJesu. Ngegama elinamandla. Ngibasumlilo, ngikhuphula ingane. Lokho ngithi nje mina sengadlula. Yeah. Uyazi amawuka noma wami wasemzini awamthinta umnyeni. Fanele ngilwele iziphi phela ngiganile la fanele ngilwele kumawaka. Hayibo. Akuthiwa umfazi kaJesu iziphi zasemfazini ubopha ibhanti umbhinqa. Uthula ungayitshela indoda ukuthi abakithi bangenza kanje. Udadewenu uthatha isikhwama sami engasicelile. Udadewenu ugqoka iy'cathulo zami uvala umlomo wenza inkonzo yokuba umfazi. Yeah. Yeah, Jesus. Not a single day ngithi kuba kuMncwabe usisi wakho uthe uma wakho uthe ekhaya kini bathe ayi ngoba bekungenzeki bekuyazona izimpi zakhe mina okwami ukugana okwami ukuthandaza okwami ukushweleza ayi masemsiyagwaza mngane wenu. Awu happy Mother's Day. Ayi uyagwaza. Ubona mhlasa kuphela umlethile usekuphelile phinde uyogwaza. Ugwaza nje uze ethuneni uphinde uyogwaza. Wathi ngayinsuku zakhe zokugcina bangibiza baba uMncwabe babiza umfowabo bambeka la
wathi ma thatha igama likaJesu wathi siphakamile khethi suma uJesu baguqa kuyena baguqa kathi ngiyakuncenga ma ngicela usalise umthathu uJesu wami wathi mntana mina ngimthatha wathi mntana mina ngimthatha kathi wawina Jesu wawina washo kathi wagcina wena ijani yamendo le usukuthetha isingane udimanda happy Mother's Day present kodwa uhambo lokufaza ungalihambi Jesus khona mama ngebalalo uqombile umama umlomo nje awuthengela ngalutho kwi-Mother's Day wena uke ukuthengeni wena ibirthday yami omesisibani balethelwa amaflower omesisibani mina umnyana nje is not a flower man ngakina ngikwamkela nje ukuthi mina noma kumncaba soze sihlale siphele vela nje anginaso isikhathi sokwakhetha intolo nifunani mina ngizonithengela nidle la lento elifuna ukuyidla intolo amen my friend ngimthathisa mama ubani bebekhishiwe besiwe emahotel ngifuna ukuba umfazi oneliswayo my God angayikathulo angnani mangasenakho ngithi Jesu ubizwe nguwe awuye kumsebenzi uthatha usalwane ngaye esikoleni ngafunda kwaba nosuku ngithunyiwe abandleni ukuthi angiye branchini yase 85 engahlala kuyo 6 months bazalwane kwadinga ngiyohlangana noma nobaba eDandi bese abazalwane balapho bezongihlangabezela eDandi ngisuke eMaritzburg ngangiphethe itifiketi zami zemfundo oh hallelujah kathi mana zitifiketi wathi uthi ngizenzele kathena ningithume khona ngakwenza kuphelile namhlanje ngiqala uhambo olusha sasikhaliso kweyinhlalo wathi uthini kumina kathi phelile hamba uyigcine sengiyezweni eluqaqasi oh Jesus sengiyohlala nabantu engabazi emishini engihlala kuyona kwakuthi ugesi mawusuthi 3.0 ngingabeki ngisiketela lokugeza hallelujah ngithi ngizothi ngiyabonisa ugesi uphele ngithi Nkosi ungibizeleni kule ndawo oh Jesus akekhona yedwa obonayo ukuthi ngidinga ugesi ngiphakathi kothisha abantu abanama-profession ngangazi mina ukuthi yini imbuya abazalwane ngake ngaya la ngilahla khona izibi ngingafastile ngilambile ngicinga ukuthi konje yini engayipheka ngidle la ngibuze ngithi kuyini imbuya ngayikhotha imbuya ngayendlini afaka ilento ebhodweni ngathela amanzi yabila hallelujah kavuvuzela usawoti ngathi baba ngiyabonga bekukudla ongipha khona wamkela ngokubonga bekhona abantu engingabafonela abaletho KFC hallelujah athi uMncwabe ungakwenzi afona ubaba uMncwabe uhlezi kanjani la ngithi akuve ku-right amen athi udleni nje ngithi ngiqeda ukudla kade ngipheka inyama athi kungcono-ke mawudla umbhede wami ngishiye i-queen bed ngilala ibhesi iplangwe ledeskini ey'ngane zesikole ikone ngibekile nesponje sesavaveka ngilala lapho ngithi Nkosi ngicela ukwazi imiso zakho no Jesus hallelujah amen hallelujah uthi uDavide ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova inyawo zethu seyimile emasangweni akho Jerusalema ubusuphambi kweJerusalema fanele inyawo ifike zime ukhumule izinto uNkulunkulu angayifuni hallelujah oh my God awungena ufohle
wona masangweni uthi baba sengisemasangweni yini ongafuna eJerusalem lakho athi khumula inzondo athi khumula iconsi 1 2 3 usufuthi ihlathi akasazi lo baba sekufanele athini ngoba ugalo okhwini ongathintwa athi mayigrosela abasemzini ayathenga lapha komdaphuna kodwa ingane zakho zidlo pick and pay bagrosela emzini ugrosa izini hambisa irice elikhethwayo uthi uyafuna uhlangane netshe makuthiwa yini ugrosa izini athi bayazala baqedi nawuzozala nje amaphara nje ladla amapizza mina bazalwane malithi iBhayibheli banqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi nginqoba ngobufakazi abakuthandanga ukuphila kwabo ngifica umnyeni wami nezingane angayizali kumina ayithole emtsizweni bazo angithi kuzona izingane zendoda amen thubana owamlo ulanya yilo abe intombi la amen makhona ingane zebabwayo ukufonela ihloko zakho khongane yentombi umama ukhonza nathi unolimi labezizwe unolimi laseGibhithe ingane zabayeni bethu akuzona ingane zentombi ingane zethu futhi mina ngineyingane zabafana insizwa inqomondo esezineyingane zazo uma ifika ngivele ngiphumele phandle athi mangize kuwe haleluya luze athi mangize kuwe bese umoya kaNkulunkulu uyangitshela athula mbili bese ngithi ngene endlini kubo amen ngene endlini uvule efrijini uthatha okudingayo uvule emakhabetheni ukhipha okudingayo khipha konke ngibaleke nale inhliziyo yami ezovuka ukuthi ngumuntu ukuthi phela kangathathi konke idonsi nganamaqanda angithi sebeyihlalela ngabantwana amen ufuna inkozo kuphela ngithi ngiyabuka ukuthatheni ngithi nansi ngempuphu athi mangiyibona ivaliwe ngithi thatha ngithi nansi nejuice anginayo into ethi mina ngisebenza phi ngizosala nami ngithi mfana wami thathe ngithi toilet paper nayo angimniki leyo sukayo othi usula ngayithimulisa uzocisha ukuphuma izinto engaphakathi ukuphopha ukuphuma uthimula ngimnika uthupline nathi lo susi angithuthe ngoyisi ngimnika izinto zakubo nami akasikholwe imoto egcekeni mangibona ubaba wakhe ngithume ngemoto imina ngijima yovula isango ngibulala lento ethunika ingane imoto kayise ngimfundisa ngangene ngithambopha lapha phela angibuke emehlweni ukuthi uma uzoba njani engibona ngidrive imoto ekababa wakhe mina ngizongana amen ngafika nekisti Jesus angishekho umfana ukuthi ngiyashintsha inobuso imoto engakhokhobalwe nezakho kwenza ukuthi makuhamba umnyeni iqala ngakho ukhala ngicela ngikhule izingane zendoda zithengele iqala azithenge ngoba nje sifuna amagugu kayise asikhithe ngoba unenhliziyo engasokiwe kodwa mawudedela ngisho baba ngalala siyama sithi ma sikhona sokuvikela kuthiwe ezakheni kuthiwa khavo athi ma ngikhona ngizokuvikela akasiyakholwa uma ingane izekisi usulokukhipha amehlo amakhulu ufifiyela
ubaba wayo. Usulokhu ufaka ikhanda uthi ufunani? Hayi Jesu. Ithi imali yeqolo. Hayi Nkosi. Wena uyenzani ngemali yegrant? Yini into ongayenza? Uzolala lapha esponjini baba ngoba okhetho abakuthanda ukushela umbhede. Mina zami ingane bazalwane azibi lutho makufika abafowabo, azibi lutho. Badilika esofeni bahlale phansi ngikusuka ubhuti yahlala. Ungathumi ingane yakhe ngo5 years uthi ayophakela insizwa ena 25 years ngoba izalwa la ekhaya. Jesu. Iqhaphazisa ingane ngoba uphakela ingane yendoda ongayifuni othilethi iqhitho. Ngineyiqhitho nje bazalwane. Khona umuntu onjone iqhitho. Uyazi ukuthi le nkonzo engenza yenza umnyana mangiphathiswa kakhulu. Angibuza usebenza angisebenzi housewife. Hayohlala ngathi bo uyazi ukuthi le engimnika yona abazalwane izokwenza ukuthi uphathe ikhadi lendoda. Lelo bhishela uzube namanqina ulawula umbhede uzibhekisha ngoba nikhadi bonke abafazi bathenga ngekhadi. Ngiyakuthola ngoba unenhliziyo yesipofa. Mama oh. Ikhadi kaMama. Uvela hey. Yeah. Nanti ikhadi. Hambani niyokwenza izinto engidinga ukuzenza. Jesu. Ngathi ngisekhaya umuntu kwangena ucingo wathi usiphakamile ngile-1000 sengifaka upetrol sengiyikhohliwe ipin code konje ithi ubuze ipin code yakhe kimi. Konke phakathi kwabazalwane. Ngathi angizwanga. Yeah. Yeni network. Wathi ngishiphini. Angithi ngifuna ukuyiphinda le nkulumo khona bezozwa labe nabo. But ushipin code yekhadi lakho. Athe hene. Ngithi okay. Ithi. Yeah. Wathi ngiyabonga. Bayangibuka lapha. Wasiphini yendoda. Yeah. Hallelujah. Namuzu mata selo hamba. Kuthi khumula inkozo omnyama. Khumula lomono nawo. Yeah, Jesu. Khumula lamahlazo nawo. Yeah. Ingane izelwe abantwana abangazalwa yini ezithi gogo kumina nazo ngiyahamba ngoyithengela. Angilokho ngibuza ngithi manje njengoba ubanezele ngimuphe ngimthe uhlanganaphi ubaba Mncwabe nani ubani katoganile Yo. ngoba ngizenzela ukuthula ngiyashumayela umhlaba wonke uma ugogo walengane ethi uvula umsakazo kuthi ubani lo kuthi ugogo kaSpatman athi cishani ngiyeke ngalo sathana. Nkosi yami. Ukhona konke ngikwenzayo ingoba ngiganela uJesu. Angikwenzi ngoba inyama yami ivuma. Mangiqala ngikwenzi ngoba ngisuke ngikikiza kodwa ngiganele wena Jesu. Hallelujah. Amen. Jesus. Uyadlula kuganela indoda uganela uJesu. Uyadlula kubaliseni utshela uJesu. Uma ikhadi kagesi seliphela ngithi Nkosi lo gesi uyaphela wena othe uyosinika konke. Yeah. Hallelujah. Phela siyancane amahubo 106. Hallelujah. Jesu. Ngiyabona nonke sengizibuka nami. Ay. Hallelujah. Onjengawe nomalinga nisana phakathi kwabosiko akekho onjengawe
wasebukhosini. Amen. Ngoba kudinga umuntu o-understand izinto zasebukhosini. Hallelujah. Le eNgilande amadodana kaPrince Charles, le enye yendelwe, le ncane yayothatha ummelikana, Yeah. ayangathathi intombi yaseNgilandi Amen. eyazi amasiko aseNgilandi, eyazi ukwenza kwaseNgilandi, Yeah. wayithathela ummelikana. Wangena wafika nje wazokala sithi indodana encane ngiyabushiya ukhosi, Nkosi yami. sekwayiphila impilo yami. Yeah. Ngoba umbelikana lo uhlulekile ukuphila impilo angayazi. Amandla kaMama awakujika izinto. I-altare lakhiwa umama liguquka izinto kwakuthiwa ngeke iguquke. Ufika umndeni unhlakanhlaka, kodwa makufika wena uzokwenda wakungenelela ivangeli yamandla, kufika kushintsha isimo ekhaya. Kodwa mayethatha umuntu wezizwe eneyimfundiso zabantu bezizwe, uma efika phakathi komndeni uchitha mo. Hallelujah. eMelika mawubingelela lapha eNgilandi, mawubingelela uQueen Elizabeth akahle. Yeah, Jesus. Nesibona isibingelelo Amen. sasebukhosini. Amen. Yasibona isandla. Hayi thina mayehamba banendlela abahamba ngayo, banendlela abama ngayo.